Nginibingelele nonke balandeli bakuleli page. Uma umusha siyakwamukela, sicela usilandele ku-TikTok, subscribe ku-YouTube, Sichaza amaphupho. Ubuze umbuzo phela kwi-comment ukuze sizobuya nempendulo. Namuhla khona osibuze ngomhlume. Uthi ngicela ningichazele ukuthi ingabe yini umhlume. Ake nje ngikhulume ngawo. Umhlume uyisifo. Abanye kwesinye isikhathi-ke bayahluleka ukuhlukanisa izinto, uthole ukuthi akazi nokuthi yini. Umhlume uyisifo esibangwa ngokungcola kwegazi. Futhi-ke lesi sifo kuthiwa siyathathelana. Uyazalwa naso, uyasithola futhi nakumuntu othandana naye. Yabo? Kanti-ke nasekudleni esikudlayo kuyenzeka nakhona usithole kuthiwa siyingozi kakhulu. Ini? Umhlume. Ake sikhulume-ke ngazo izimpawu zaso lesi sifo kuthiwa umhlume. Eyokuqala nje, ukuqumbelana kwesisu, ukugcwala komoya esiswini, iqolo elibuhlungu, bese okunye sithi ukhathala ngokweqile, okunye izinsumpa esithweni sangasese, ukukhathala kwemizwa nenduku ingaqini, usheshe nje uqede yonke into, uba isidina kubantu, kuyeka kanzima nasethoyilethi, abanye beze bethi-ke ngama-piles ngesiLungu. Umhlume kanti uyakwenza ungabatholi abantwana ngoba-ke uyayidla inzalo ngaphakathi. Noma kwenzeka ukuthi ingane isikhona esibelethweni kodwa ivele iphuphume. Ziningi iy'mpawu zawo. Kuyenzeka-ke ube nesidina ngisho kubantu nje obajwayele. Uyalidunga negazi lingcole, kuvele nezifo ey'ningi. Kodwa-ke kubalulekile ukuthi uyalapheka. Uma nje uzothola umuntu ozokulapha ngempela engeke eze edlale ngawo, wona uyalapheka. Abanye bathi-ke ama-piles. Ngabe unombuzo ungabuza kwi-comment ukuze-ke nawe sizokwazi ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo ngokuhlukile, sibuye sizoyiphosta lapha ku-YouTube. Ungasilandela ku-YouTube la esifaka khona amavidiyo amaningi aphelele esuke sechazwe kabanzi nje ngakho konke ofisa ukukwazi. Usifolowe ku-TikTok, ku-Facebook, Sichaza amaphupho 2. Nisale kahle.